Uthi uPaula wakho ngewini mfowethu. Uthi uPaula maceceka. Maceceka uphawule mngane wami ngibongele kubantu. Hayi mfowethu hayi sisibonga impela isandla sidlule ekhanda. Lento abayenzile abantu mfowethu ngane yakwethu bakhombe sekusithanda kakhulu abantu. Yebo impela mfowethu ukuthi sobula izimpela izinzo. Yizo vele silwa nazo. Ngoba sihlulile nje nalapha. Kunjalo impela bafethu sibonga vele benganza kwethu. Wena mantolwane uthini uPaula? Awumazi? Ukushawa nje izofaniswa nami ngoba ngathi iyahlanya. Bara. Sawa mfowethu isandla sidlule ekhanda ingane zakwethu. Yanikwenzeke kwethu ningadinwa nangelinye ilanga. So hlezi sinansi nijabulisa njengoba inkosi uMaskandi nje isiveza lapha ku live. Ithi asibonge. Siyabonga kakhulu. Kodwa vele benivele niganga. Ubulongo ningasikhatha nobulongo sibisa kanje. Thina uPaula abafana abantu liqhokele phezulu lapha kwaNkulunkulu V amavukaleni thini Paul. Hayi siyabonga kakhulu so macece abasha. Ngangiqala ukuthini singazalwa ngangiqala ukuvela ibhanki. Ngasiqala ukwena nje. Ngasiqala ukwena nje. Ni. Paul mina. Cha bafowethu sengilalile ngaphuza amanzi. Ngaphuza amanzi ngisegoli. Ngiyokwenza shooting la wakhathi. Ngilalile ngaphuza amanzi. Abiya ngehlula abafana bakithi hayi. Abiya ngehlula abafana bakithi. Usuku lokuzalwa ngeke. Usuku lokuzalwa mfowethu abiya ngehlula. Ngoba phela abafana singawaqama amanga, uyabo? Singawaqama amanga thina siphila siqinise impilo yethu bafowethu. Asi singawaqama amanga. Hayi shwele ngane zakwethu biya ngehlula inkabi zakithi. Iqhoza zakithi biya ngehlula. Nami nje nganqama kana mbaba. Washo ukuthi into kade ngayigcina mhlawumbe ngina 18 years. Ngehlula abafana. Khona vele akufuna kuphela lokho. Benciswa nabanye bayakwenza. Ngoba izinto ezifana lezi seyijwayelekile ukuthi zenzeke uzokhumbula lapha na kuyigoduka abafowethu lapho uthibela benihlohloloza lapha khona yakhumbula manje ngingakho so no hayi babe ngerong wakudlekile bafana bakithi hayi nami ngiyayifuna bafethu into hayi mina ngiyabuya ke bafethu ngiyabuya ngiyayilungisa bafethu lento uthi hayi bekudlekile ingane zakwethu ngiyabonga futhi ngiyabongela kakhulu abafana ma Red Nation ukuthi nikhombisa ukuthi nibakhulu kangaka nibavotela abafana beqhokela inombolo 1 sesilindele inombolo 1 weGcokama ngolokhuzana ngilokhuzana ngeweekend e29 bafowethu into ebalekile ukuthi la kuMaskandi thina bafowethu siyiphilela nje unqwele sizinqwele la uyabo uyazi ke mawela usumfana ukuthi bakweqhamu inqwele inisaphaze nje ngemvubu ide qhuma induku iziphi inkomo shit ungenze lutho uyabona so bafowethu impilo nje obunqwele bafowethu hawu kahleni bafowethu uyabona
So injalo ngani zawethu angazi kuphi ngichaze yabo sesikhulume nomfowethu futhi ulungelo are you right now you understand umfowethu I understand nanokuthi cha mina mfethu hawe bengisemdlalweni impela nje ngoba bengizofika ixoxele nje nani lapha ku life wakhe isho ukuthi into engibelo ngayo ukuthi ngimthinta amahlombe kanti unamadlanguzi nabantu abadala so ke mfowethu ke kwasekuxubana le ukuthi nami cha ayivele kona ayiqozekile bafana bakithi yabo qozekile bafana bakithi ayikabi impilo leyo kuzojwayeleka nje bafana bakithi nepipi lakithi abanalkhohlwa uyabona uzokhohlwa nje bafowethu amaflop ayenzeke empilweni kusuyingxenye ukuthi uyaphila phela uyabona futhi ukukhombisa ukuthi mfethu umuntu ngempela uyabona musani phela amaze bese uyobeke uyabo ngoba nakuyimi bayenza nje bafethu uthibela lento nami angiphatha kahle kwathiwa igwala sikove udlayelene elokhuzeni emotweni yabo izinsizwa lapha kodwa engabona nje ukuthi wrong yabo manje nami masekudlekile nami sekwenzeka into ebicishe ibe nje sengiyabona ukuthi abiyeke bafana bakithi utshwala hayi abiyeke dala utshwala bafana abiyeke bafana bakithi nge-29 bafowethu nge-29 ngiyacela bafowethu ukuthi noma kanjani yabo soyilungisa indaba lekalungelo vele nje uright sesixoxile naye sesoyilungisa nje just public ngi-attende ngisegoli njengamanje ngithatha indiza yasekuseni bangilanda e-airport njengamanje ngizoshutha ngingena la kwakhathi yilokho nje kubalekile bafowethu ngiyaphila mina lo akunankinga yabo akukho la at least angilimalanga yabo angihuzukile yabona akunankinga nje yabo ayikho into ethini bafowethu ukuthi ngoba sekwagcwala amakhamera everywhere yabo kanti kahle kahle impilo ayinjalo ngena kwakhathi njengamanje ngizobatshela futhi nabelungu ukuthi hayi bengihlekile impela ngizobatshela nabelungu bami hayi Mr. Craig I was drunk, bro. Very drunk. I was very drunk, bro. I was very drunk, bro. Yeah. Fethu phela fethu asiphili ngoba fethu manje uzenza ngcwele beyibona la utjani uzenza ngcwele manje lokhu uzokuchaza ukuthi hey bafowethu kanjani yabo kodwa nje kakhulukazi ngale bafowethu amancoko kubalekile ukuthi ngixolise kubaba abadala lapha kunobaba abadala abalapha abebe abazinduna baba abadala la kubaba nje nabo hayi abandawo nashisayo bobaba uyabo ngiyangazi umfana nje mina uyikhululekele ongenankinga akekho umuntu ongathi emkhulu angaka ezweni edume kanje bese enza i-flop inonsense njengaleya uyabo bedile nje yabo ngiyavuma ke yabo ngisalokho bese ngikhumbuza phela yabo hayi nepipi lakhe igaba nakhohlwa yilo so nalokho ngizokhohlwa yiko akukho nje kunye bafowethu sazoflop omunye kusasa yabo naye futhi bafethu simxolele kodwa maye iphumela ubale ithi cha kudlekile bafana umlungu yabo kudlekile yabo mina nje hayi ngibiyekile futhi vele manje ngiyangena manje la bolisa nje induneni bafowethu hayi induna ngoba kunabantu abadala ngibona umhlenge imali Wow madoda uthe kade mina ngasho ukuthi inkosi yamaskandi ngithi ngene akwahle umhlenge obantu ngemali uzongikhosi yamaskandi uhlala eThekwini kade uhlala eJacobs bamba awandoda ubheke madamgadena ngamakhamera la hey bafana bakithi akuyona impilo le ngigathela wendoda le icilo ngayo lapho wenzani lapho icilo ngani la hey bafana bakithi hey impilo ayikho lula man bamba la letha mpara bamba la ayisengi right face asengiqolisile ngisile bamba la ayibamba la thithi ngumfana hamba ngumfana awusosi
Yeah. Good. Yes, yes. No, unfortunately. How was the birthday? Please, please, and some water. I'll get you some Some water. water. Bring it out. Bring it Yeah, out. need water. Yeah, abafana bethu la. Okubeka abafana bethu la. Hey. Ayani bafowethu abana. Okay. Abeke lezwa nje. Abunangi. Okay. What is the That's what I'm not at. Some water. Yes. I need this one on my CD cover. This one. Yeah. So we're going to chat now. So we can also sort out for the photo shoots. Because I was I'm trying to push here. I'm live. Say hi to them. How's it, guys? Fresh. Yesterday I was drunk, man. I Happy was too much, birthday. I was Happy happy. birthday. I was It's happy. good if you're happy. Yeah. It's good. Good. Very Good. good, yeah. Good. But not much because I'm okay now. Yeah. Okay. Let's carry on. So here's the new stuff. Up top there. That's all the new styles coming for summer. Yeah. So remember this one, they're all asked to make. Okay. The new one. You want? No, I choose on the pillar boards. I choose this. I choose this one. This one or this one. See? Yeah. So we're going to discuss all that now. Yeah, on the pillar boards. Yeah, this one's good. Hey. Hello. Hey. Really good. Okay, hold on. Just talking to his friends. Yeah, I know. Okay, now. Nice. How you doing? Very long time. Yeah. Good to see you. Yeah, Jacket looks good. I know that. Yeah, I'm sure that. No, it's just an illustration. Yeah. Okay. Okay, so basically, let's check what you want to shoot in Right. in May, and what are your dates? When are you available in May? In May, yes. What date's going to be good for you? What date's not going to be good for you? Towards Let- the end May? Let me double check the bookings. Okay. The bookings first on my diary.
I've put a few tentative dates that I can put on email for us Okay, as like well. Yeah. So we'll send it off to the guys and let them come back to us so we can just book a date to do the shoots. Get it sorted for you. Yeah, I think we can discuss on the email also. Okay. Yeah, we can discuss. Because I leave tomorrow for overseas again and then I'm back Yeah, 7th of May. 7th. Yeah. So we just got to coordinate so we can have all the samples and everything ready for you. Yeah. I'll set dates with Tuxie. I'll sort them Okay. out, yeah. I'll get us exact dates. But which days? So we're looking at either the 11th and 12th of May, which is a Thursday and a Friday, Yeah. or the week after, which is the 18th and 19th, also a Thursday and a Friday. Mm-hmm. I think the 18th, 19th is probably more feasible. Mm-hmm. I think it's probably a There you bit go, more. let's check on their I'll side. check, yeah. Yeah. I'll both send it all to sides. Tux, yeah. And then you can work it back and see which dates are good for you. Yeah, but between 10 and 20. Yeah, Yeah. that's fine. Yeah, because you're coming back on 7th. Yeah. Oh. Yeah. So that's why, but we're going to need time also to get all the sizes And the samples. for you, that we make sure we've got the right sizes for you to shoot in. Yeah. So that's a big thing, that's the main thing for you. Yes. And then what I wanted to check with you, remember we spoke about the bottoms. So remember I showed you this one that you love. Yeah. What is now? It's coming. Yeah. This is this is only going to come in July, August. So I mean it works there, works well there. Yeah, so you could go here. That could be one shoot. Remember, we can shoot a few, like 3 outfits, and then we can use it for you on social media, Instagram. Yeah. See, there's also this one. You can work with the red. See? Yes. See, that works. They're strong. Yeah, 100%. And then we What can, about this? well, that one could work well here. See? It's a color blocking. Yeah. It's a color blocking. 100%. It's a good pants though. Remember, this will be in teal, and then I've got white, and I've got your yellow coming in this. Yeah. You know, your like the pirate's color yellow Yes. that you like. White colors. Yeah. Yeah, so there's also yellow coming here. And how's it doing? Yeah, very good. Done very well. Done very well. Very well. I guess. This one, It's a good one, eh? yeah. Done very well. Very, very good. I'm happy. But this is going to do very well. So I'm happy when we could even go, you. if we wanted to. See, there's also the olive, which can match anything here. You can go with the white. No. Remember this, you can also do it there, but this is a special paint. This is all done by hand, the silver. Okay. But on the pillar pots, let's use this. Okay, okay, I like this. okay, Both. okay. Yes, both. Yeah. And we'll shoot this one as well. As backup. Yeah, because it's Yeah. Yeah. And this is a very special jacket. They love this jacket. This one they was also gonna like. No, Because your fans designed this. it's not demand already. Yeah. Yeah. You don't need to push it on. No. Yeah. See, there's even that. See how hot this is. Okay. Okay. But don't worry. Okay. I think this one's machine. You've got that. Yeah, it's machine. Yeah. It's awesome. But you've got that. So we can use, if you want to do color on color, I'll show you something else. See, there's the green. Green. Okay. See. And then we
just going to have to put in the new teas. Okay. I need it now, please. And there's that one. See? Now. I'll have soon for you. And this one, see how that this one is? The king. Yeah, now we power. See? Smells. See, there's a mirror there. That's a good color. Let's see it on the mirror. Yeah. I think that's a medium. I can get you a large. See, that's also cool. This one is medium. Yeah. I can get you one size bigger. No, I'm wearing medium, not large. Go. Yeah. See, it's a nice bright color. It's for summer. See? Now you know. Now you know. See, there's also this one. Yeah, that green is good. Actually, all this. I'll get you all the teas. All is perfect. Actually. I wanted to show you one other thing. You're going to be very happy. And there's the white jackets. See? Okay. Ah, I will be beaten up. I will be beaten up. See? I will be. It doesn't want to move off. Eh? Okay. I'll be beaten up.